Awusabele-ke msisi, woza nendlebe. Mabalebele lo. Hayi wafika into encinci, bangisurprise into encane. Wathi grosa wabanjani? Namhlanje nje ngisiteki isitoko mfethu, ngisiteki isitoko. Umuntu encane usefikile, wangishayela igross, ufike wangidengela ukuthi encane futhi ubhadeke isitoko esibalulekile mfethu. Wafika noplastiki, wathenga umuntu encane, wasethenga ukudla, ama-take away. Yazi ukuthi ukhiphe imali into ama-take away owu-2, take away u-50 wakhipha nje u-500 wathenga ama-take away awu-2. Ake ningibongiseni ukuthi encane Nkosi yami ufana kaZulu. Ani waqopha umlando wahlukanisa unyaka komasikanje ezweni. Hawu Nkosi yami, bemsisi baze bangithanda abantu. Ehamba ngebhilemi njalo. Engavuzi mfana ngiyakutshela. Awu ngibongeleni umuntu encane bafuthu, ngibongeleni umuntu encane. Wafike umculi kaMaskandi ezobona ikhishi kwaze lonke, wagaleleleka umuntu encane. Akafike kanje ile ngisiza nje umuntu encane ngathi umngobhosha. Fike grosile. Ngiyakutshela. Wena take kade ngaze ngathi ngiyadula iteki. Sengizopheka iteki manje bathi ngizothenga iteki kusasa. Ngiyakutshela ufike wadla, wakuncoma ukudla. Wathi hawu mawerewele, kathi kangaka uhleli nethalente elingaka upheka kanje kanti. Uyazi Nkosi yami bengazi ukuthi kumnandi kangaka kudla kwamawerewere, waze waphiwa amawerewere. Ngiyakutshela uhambe nje sesuthu into encane esethenga ama-take away ngo-500 amabili, ahamba nomngani wakhe uMvelase badla into enesejiyala uMvelase, badla basutha bathi phama. Hayi wemsisi, ngibongise ingane yakwethu Nkosi yami. Angiyazi ukuthi uJobe uzoyithini le ndaba ngo-R15 wakhe umuntu encane mabenza njena. Hey, ngaze ngahappy emhlabeni. Zangithanda iy'ngane zabantu emhlabeni. Awumsiza ungibongiseni bafowethu, ngibongeleni.